King amakhosi okuqala ichapter yokugcina ewu-22 bese sizofunda amavesi awu-2 uverse 24 no-25 yeah verse 24 no-25 verse 24 uSedekiya umsa waKhenana wasukuma wamfumba uMikhayeli ngempama ebusweni athi lo moya wasimakade uhambe ngakuphi na usuka kimi uye ukukhuluma kuwe. uMikhaya waphendula wathi lokho uyawubona ukwandi mhlazana uhamba sewuyobhatha ekamelweni lelisekhathi. Amen. Hallelujah. Akusifidele ngokubama. Ngiyacela ngidlele verse ngeSwati yeah. Makukhona nowezulu. Asifundele naye asizulu balathisi. Sedekiya umsa waKhenana wasukuma wamfumba uMikhaya ngempama ebusweni athi lo moya wasimakade uhambe ngakuphi na usuka kimi uye khuluma kuwe. Mikhaya waphendula wathi lokho uyabona ukwandi mhlazana uhamba sewuyobhatha ekamelweni lelisekhathi. Hallelujah. Amen. Lizwile bazalwane izwi likaNkulunkulu. Khona ningasifundela ngesizulu. uSedekiya indodana kaKhenana wayesesondela wamshaya uMikhaya esihlathini wathi umoya kaJehova wasuka kimi ngaphi ukuba akhulume kuwe na. Wathi uMikhaya bheka uyabona ngalolo suku oyakungena ngalo emakamelweni ngamakamelo ukuba uqashe. Hallelujah. Yilo le bazalwane izwi likaNkulunkulu elihleziyo ukuba silishare ndawo sindawonye bazalwane. Verse 24 umprofeti ogama lakhe uZedekhiya washaya wahamba waya kuMikhaya umprofeti kaNkulunkulu wafike wamshaya ngempama. Sesemshaye ngempama bazalwane ubuza unombuza nawo that is why emshaye ngempama kwenzeke kanjani ukuthi moya kaNkulunkulu ungakhulumi kimi kodwa uvele ngawe na. Niyahamba nabazalwane into eyenza lo mprofeti ashaye umprofeti kaNkulunkulu ngempama wayenombuzo wakukhona into eyayisho ukuthi kwenzeke kanjani ngoba nami ngingumprofeti. Amen. Pho kwenzeke kanjani ukuthi uNkulunkulu eqemina akhulume ngawe lokhu uNkulunkulu ayekusho. Uyamphendula ke uMikhaya uthi ukuze uyithole lempendulo ofuna ukuyithola ngoba yona ungayithola ukuthi kwenzeke kanjani. Uthi ke uyawuthola mhlazana noma ngalolo suku lapho na uyosukuma uhambe uye ekamerweni elingemuva. Lisho njalo amanye lithe ekamerweni elingemuva. Amen bazalwane. Uyothola ke impendulo ngalolo suku mhla usukuma ungena ekamerweni. Amen bazalwane. Elesithanda leli elinye ke lesilungu libeka ngokuthi lokho uyokwazi kusho umprofeti uMikhaya uthi lokho ke uzokwazi mhlazana usukuma ngalolo suku ungena kwi-inner room. Amen. Amen bazalwane.
We inner room. We inner room. Hallelujah. We inner room bazalwane. Kafushane ake mina ngemuva nje angazi uma ngizozama yini ukuhamba isikhathi. La sifunda khona encwadini le esifunda yamakhosi. Sithola inkosi kuze sizohambisana. Ukuthi kuze kufike lapho ngishama ngempama nje kwakwenze njani. Amen. Abana abaprofeti. Hey Jesu. Kwakukhona-ke la inkosi yakwa-Israyeli ogama layo lingu-Ahabi ephethe isizwe sakwa-Israyeli. Kuthiwa-ke kwakunokuthula mawufunda lapha verse number 1. Kwakunokuthula phakathi kuka-Israyeli neSiriya. Inkosi uJehoshafati yayinkosi yakwaJuda yehla yayovakashela inkosi yakwa-Israyeli ogama layo lingu-Ahabi. Inkosi amakhosi ayavakashelana uyabona. Uma bevakashelene kuyafika lapha yaku-Ahabi bayaxoxa baxoxa sebefika la ekuthenini ke ukuthi u-Ahabi uyakhumbula u-Ahabi inkosi yakwa-Israyeli ukuthi kunezwe okuyizwe okungelethu. Lelizwe leli igama lalo kwabizwa ngokuthi yiRamoni. Amen. Lelizwe leli bayaxoxa yizwe lethu leli. Kodwa sesihlalile kwaba lokuthula for 2 years. Singenzi lutho ukulanda okungokwethu kubuye ngakithi. Siyahambisana bazalwane. Then babeyixoxa indaba yabo yokulanda izwe elibizwa ngeRamoti libuye ngakubo. Usethi ke uJehoshaphat u-Ahabi inkosi yakwa-Israyeli ubuza ke uJehoshaphat lo avakashele. Uthi yena uzohamba yini nami ukuyolwa naleli yalizwe sihlasele bese siyalibuyisa libuye ngakithi. Impendulo ke kaJehoshaphat yathi ke ngiyawuhamba nawe uyavuma ngamanye amazwi. Kulama verse lapha ngeke uthi hayi ngizohamba nawe. Abantu bami bazoba ngabantu bami. Amahashi ami azoba ngamahashi akho. Amen bazalwane. Kuba khona ke isivumelwano. Usethi ke verse number 4 tell usifundela yena. Zozama. Verse number 4. Ngakho yambuda Jehoshaphat yathi ungahamba yini nami senyukelwe neRamoti yaseGiliyadi. Jehoshaphat waphendula inkosi yakwa-Israyeli wathi mina ngifanana nawe, bantu bami banjengabantu bakho nemahashi ami anjengamahashi akho. Kodwa Jehoshaphat waqhubeka wakhuluma enkosini yakwa-Israyeli wathi cala uqala ufune seluleko kuSimakade. Siyabonga. Uma sebevumelene ukuthi sizohamba sobabili, ngizoza nabantu bami namahashi ami, sihlanganise impi sihambe siyo-attack lezwe, silwe nalo silibuyise libe ngakithi ngoba lingelethu. Usethi ke uyaqhubeka ke uJehoshaphat inkosi yakwaJuda uthi ku-Ahabi kodwa before sikwenze lokho ake sikonsult kuNkulunkulu. Amen. Ake sibuze kuNkulunkulu ukuthi lolu hambo esifuna ukulithatha lulungile yini. Amen bazalwane. Enye ke bazalwane bayochaza bashumayela ngelinye lamalanga ukuthi ezinto bazalwane masihamba endleleni ziyabuzwa kuNkulunkulu. Amen. Noma ngabe kuthiwa kungakanani ubona kuncane noma kukhulu mbuzo uNkulunkulu ukuthi kulungile yini. Amen bazalwane. Usho njalo uJehoshaphat uthi kodwa before sithathe lolu hambo sihlasele leRamoti ake siyobuza kuNkulunkulu ukuthi lolu hambo lulungile yini ukuthi siluthathe. Amen. Ahabi yakwa-Israyeli yayinabaprofeti bayo, yabiza abaprofeti bayo, twabeza abaprofeti ababenga 400 wabaprofeti baka-Ahabi, wababiza ukuba bazosho noma bazoprofeta ukuthi lolu hambo lulungile yini. Amen.
Uma befika abaprofeti lapha ya baka Ahabi bebizwe inkosi bafike baya prophet uyabuza kuAhabi ukuthi lolu hambo bazalwane lo hambo olukanje lulungile yini ukuthi ngiluthathe na baprofeti baka Ahabi bayavuma bathi ha inkosi ihlasele lelizwe uNkulunkulu ulinikele esandleni sakho impela uyakunqoba. Haleluya. Siyahambisana bazalwane. Uma eseshilo njalo enkosini uJehoshafati bazalwane le mpendulo eyayishiwo yilabaprofeti abawu400 ayizange ize imenelise kahle. Amen. Wase uyabuza enkosini ukuthi akasekho yini omunye umprofeti ozoba uprofeti kaNkulunkulu na esingabuza kuye ukuthi lolu hambo lolu lulungile yini. Amen. Haleluya. Inkosi uAhabi yakwa-Israyeli yaseke iyaveza ukuthi hayi Jehoshafati ukhona umprofeti osele yedwa ogama lakhe linguMikhaya. Amen. Uveza into ethi lo profeti lo ayimthandi futhi lelele sizulu libeka ngento ethi nyamenyanya lo profeti. Haleluya. Kodwa into engiyithandayo la inkosi yakwa-Israyeli uAhabi iyazi ukuthi lo profeti kaNkulunkulu. Amen bazalwane. Uthi lo profeti lo angimthandi futhi ngiyamenyana. Into eyenza ukuthi ngingamthandi yingoba akakaze aprofethe into enhle ngayo. Haleluya. Jama ezomprofethela noma ezokhuluma okuthile okuvela kuNkulunkulu hleze kuba izinto ezimbi. Yingakho ngingamthandi. Haleluya. Ngisahamba nami ukuze sifike lapho beshaka khona ngeqala. Indaba iqala la. Unkosi ke uAhabi ke yayisithumela othile ukuthi akahamba yolandwa umprofeti uMikhaya ongumprofeti kaNkulunkulu. Wathumela othile. Uma esuka ke lo othile eya kumprofeti uMikhaya ukuyombiza. Makufika lo yabo othunyiweyo ufika uzama ukuconvince ngento embi uMikhaya umprofeti kaNkulunkulu. Uthi lalela ke lapha mawufika lapha ya enkosini bonke abaprofeti abalapha ya enkosini baprofetha ngenhle ngenkosi uAhabi. Nawe mawufika fike wenze kanjalo. Amen. Haleluya. Zikhona izimo ezikanjalo bazalwane. La siphila khona la sihamba khona sikhona bazalwane. Iqiniso bayathanda ukugqiba. Amen. Uma ungekho strong, uma ungenayo i-backbone yokuma uthatheka kalula. Haleluya. Kodwa uma efika lapha ya lo owayethunyiwe isigijimi esasivela simkhonvisa sisho ukuthi mawufika lapha ya hamba emagameni abaprofeti baka-Ahabi usho ukuthi impela lihlasele uNkulunkulu unikele esandleni sakhe. Impendulo ka-Ahabi cela siyibheke bazalwane. Verse 14. Yes, verse 14 bazalwane. Kodwa uMikhaya waphendula wathi ngifuna uphila kwaSimakathe ngitamtshela lokho lengikutshelwe nguSimakathe kuphela. Haleluya. Prophet uMikhaya wafunga kulomuntu wayethunyiwe ukuthi mina engizokusho bazalwane ngakufunga ngaphambilini. Amen. Ukuthi yonke engizoyisho kunye. Haleluya. Bathathane babuyele emuva kwaIsrayeli. Haleluya. Abefika lapha yabazalwane bayabuza ke ngizama ukukitchen. Ngibona isikhathi siyamshaya. Babefika lapha ya inkosi uAhabi iyambuza ukuthi Mikhaya uNkulunkulu uthini ngalolu hambo engifuna ukulithatha.
ukuthatha na uyaphendula umprofeti kaNkulunkulu uprofetha noma ukhuluma exactly njengalokhu laba abawu400 basho amen yayizwe indaba uma ngicheka amanye amaBhayibheli athi angitshela ukuthi ke bazalwane wayengasho ngoba ayekusho kodwa nje wayehlekisa nabo ezama ukubavezela ukuthi into abayenzayo ayilunganga kangakanani haleluya uthe mayekusho akusho inkosi uAhabi yayisithi Mikhaya wafunga ngaphambilini wena naye inkosi uAhabi uma ekusho lokho akushoyo kuMikhaya ayizange ize yaneliseke ngoba iyazi ukuthi ihlezi ikhuluma iqiniso amen ngoba uyazi ukuthi uMikhaya uhlezi eprofetha noma ekhuluma izinto ezikaNkulunkulu eziyiqiniso kwenziwe yini this time ukhulume okuhle ngami na ake ukhulume iqiniso ngoba wakufungela amen nikhona amen uma useyaphendula ke uAhabi usethi kahle uNkulunkulu nakho angivezele khona noma angitshele khona haleluya useyasho ukuthi ngabona ama-army noma abantwana noma impi yakwa-Israyeli isakazekile phezu kwey'ntaba haleluya njengezimvu ezingenamelusi uyayibona ukuthi akusiyintehle leyo haleluya haleluya usho-ke lawo magama lawo amen bazalwane uphinde ke uyaqhubeka uyayitshela inkosi uAhabi ukuthi usezama ke ukuveza nanokuthi kwenziwe yini abaprofeti labo bakhaba u400 bakhulume okungelona iqiniso na haleluya amen uthi inkosi uNkulunkulu ihleze esihlalweni sayo ezulwini bazalwane ingelosi zezulu zimzungezile ngoba left nakwa right haleluya uthi uNkulunkulu wabuza ngoba injongo kaNkulunkulu ngale ndaba wayefuna ukuyombulala uAhabi amen injongo yakhe uNkulunkulu manje uNkulunkulu wayefuna ukuthi uAhabi bazalwane akhohliseke ukuze azohamba aye lapha amen uma eyiveza ke uprofeti uMikhaya lendaba uthi ke usekhuluma izinto eziyiqiniso manje uthi ngabona uNkulunkulu ehleze esihlalweni sakhe sobukhosi the angels emazulwini zimzungezile left and right amen uyabuza uNkulunkulu ukuthi yini engingayenza ukuze inkosi uAhabi ikhohliseke na amanye ama-angels ahlukana phakathi akhuluma lokhu abanye bakhuluma lokhu amen uNkulunkulu kusenjalo kwase kuvela umoya othile bazalwane wavela phambi kwesihlalo sikaNkulunkulu wathi lo moya bazalwane kukhona mina engingakwenza inkosi uNkulunkulu iyabuza ukuthi yini ongayenza uthi ngizohamba ngiyohlala emlomeni uthi ngizohamba ngiyohlala noma ngibe semlonyeni wabaprofeti ngibenze bakhuluma okungekho ngoba vele kuyinjongo kaNkulunkulu amen bazalwane then bazalwane uma sekulapho ke ngempela athi uNkulunkulu hamba haleluya amen siyakhumbula uJobe bazalwane ukuthi wake wacelwa naye amen bazalwane wacelwa nguSathane uNkulunkulu wakuvumela ukuthi akwenze sometimes uma uNkulunkulu uyakwazi ukuyenza into ukuze afezekise icebo lakhe amen sikhona bazalwane then bazalwane ke useyahamba uthi uNkulunkulu hamba usho nomoya wahamba umoya wayohlala emlonyeni wabaprofeti abawu400 baprofeti into wrong uthi ke uAhabi lokhu kokwenzekile ukuba abaprofeti bawu400 baprofeti into wrong haleluya kodwa nakho uNkulunkulu akushilo uma uzothatha lolu hambo ngeke uzobuya uphile uzobuya ufike amen bazalwane haleluya ngizame ukujamba sesilapha ya kuverse 25 wasuka ke oyedwa umprofeti wakwa-Ahabi ngabesadini laba u400 usecasulwa yilokhu okuchazwa uMikhaya owumprofeti kaNkulunkulu uthi kwenzeke kanjani ukuthi uNkulunkulu angakuvezi kini lokho akuveze kuwe na amen kwenzeke kanjani ukuthi umoya kaNkulunkulu
usuke kimi ungidlule uhambe kuwe uyoveza izinto ngawe na yikwenzeke kanjani ilapho amshaye khona ngempala. Haleluya. Into yami ke bazalwane ngenxa yesikhathi into yami isekuthenini empendulweni kaMikhaya. uMikhaya useyaphendula uthi uyafuna ukukwazi lokho ukuthi kwenzeke kanjani na. Haleluya. Uyafuna yini ukwazi ukuthi lokho kwenzeke kanjani na. Uthi uyokwazi ukuhlazana ngalolo suku uthatha isinqumo sokuyongena kwi-inner room. Haleluya. Uyafuna ukwazi ukuthi kungani umoya kaNkulunkulu ungakuvezanga kuwe na wakuveza kimi ngale ndlela. Uzokwazi lethe usukuma uyongena kwi-inner room. Haleluya. Kukhona i-inner room. Ikhona into ebizwa nge-inner room. Amen. Emini bazalwane kungenzeka sihambile sakhonza uNkulunkulu abanye bamkhonza banama-questions amaningi ey'mpilweni zabo kodwa leli zwi lisivezela ukuthi onke ama-question ayaphendulwa kwi-inner room. Amen. Ayikho into engaphendulwa laphaya kwi-inner room. Kukhona indawo ebizwa nge-inner room. Haleluya. La uzothola khona zonke iy'mpendulo ofuna ukuyithola. Nikhona bazalwane. Kukhona indawo ebizwa nge-inner room. Uyosukuma noma uyothola zonke iy'mpendulo zakho efuna mhla usukuma uyongena kwi-inner room. Haleluya. Usho njalo lo prophet kaNkulunkulu. Uyafuna ukwazi ukuthi lokhu kwenzeke kanjani na. There is an inner room. Obungangena kuyo uthola impendulo. Amen bazalwane. Kwi-inner room uzama ukumchazela ukuthi kunomnikazi wakho ohlala khona ogama lakhe nguNkulunkulu ophezulu kwakho konke. Haleluya. Lo Nkulunkulu unazo zonke iy'mpendulo oyifunayo. Unawo onke ama-answers bazalwane. Siyahambisana mina. Ngizothe mina sengidlala phansi. Ikhona indawo ebizwa nge-inner room. Ifuna ukuthi njengomzalwane bese uyasukuma. Haleluya. Uhambe uyongena kuyo. Uzothola umnikazi wakhona obizwa ngoNkulunkulu ophezulu kwakho konke. Amen. Namhlanje uhlezi ulinde wena ukuthi uze uzombuza. Ezinye zezinto bazalwane singeke sathola iy'mpendulo kubantu. Kodwa iy'mpendulo zonke zikuNkulunkulu. Haleluya. Amen bazalwane. Uphendula nakho konke abantu abangakhona ukuphendula. Amen. Wagula nazo zonke izinto abantu abangakhona ukuzembula. Haleluya. uNkulunkulu ophezulu kwakho konke. Ogama lakhe nguJehova. Umnini mandla onke uney'mpendulo zonke zempilo yakho. Umbuzo uthi noma ngabe kuthiwa unahlobo lunobuzo empilweni yakho. I know ukuthi bakhona abanemibuzo. Singahamba sonke bakhona abanemibuzo. Uma ufuna ukuphila impilo bazalwane eney'mpendulo zonke ikhona i-inner room. Haleluya. Ikhona i-inner room. Mawufika laphaya kwi-inner room, uNkulunkulu is waiting for you ukuthi uze uzombuza. Amen bazalwane. Ma usufikile kuyo uNkulunkulu akwenzeka hlala ngam-attend. Amen bazalwane. Haleluya. Ngizosho njalo nje emini ukuthi khona indawo ebizwa nge-inner room. Le ndawo ngiyithanda futhi ngoba ayikhethi ibala
indawo kaNkulunkulu. Amen. Bese kuba lendawo ekuthiwa indawo egcwele. Hallelujah. Lapho nakwangena uprofeti bazalwane angene loyo osuke ebizelwe kuleyo nkonzo. Amen bazalwane. Upriest bazalwane othile osuke ekhethiwe ukuthi wena uzongena endaweni egcwele. Namuhla siphila esikhathini la khona noma ngabe ubani uyangenelela ngesikhathi ofuna ukungena ngaso kwi-inner room. Hallelujah. Unembuzo empilweni yakho. There is an inner room. Amen bazalwane. Lapha kwi-inner room kukhelikwa umuntu. Amen bazalwane. uNkulunkulu akukhenike akwakhe. Amen bazalwane. Ubuyilelo uNkulunkulu afuna ukuthi ube yiyo embusweni wakhe. Amen bazalwane. Hallelujah. Nikhona amen bazalwane sehlala phansi isikhathi sishayile. Amen. Izothi bazalwane there is an inner room. Nikhona indawo ebizwa nge-inner room. La impendulo zakho uzoyithola khona. Amen. Uthi-ke uMikhaya uprofeti uyokuthola mhlazana the day uthatha isinqumo sokuthi ake ngisukume ngiyongena kwi-inner room. Amen. Uma ungakasukumi, uma usahlezi phansi, uyohlezi unembuzo empilweni yakho engekaphendulwa muntu. Amen bazalwane. Uma usuke waphendulwa uNkulunkulu uphuma nokuthula bazalwane. Kunento eyayibe khona yokuthi mhlawumbe kwenziwa yini ukuthi yini kungenzeka ukuthi. Amen bazalwane. Kwenziwa yini ukuthi mina ngi-experience izinto ezifana nalezo empilweni. There is an inner room. Hallelujah. Ikhona indawo ebizwa nge-inner room. uNkulunkulu uyaphendula. Uma nje uke wathatha isinqumo sokusondela kuNkulunkulu, uNkulunkulu uyaphendula. Uyalalela uNkulunkulu ebesephendula. Amen. Isho njalo umhlabeleli sithi uyalalela uNkulunkulu ebesiyaphendula. Amen. Izwi kaNkulunkulu lithi indlebe yakhe ayikaze yaba nzima ukuba izwe imithandazo yethu bazalwane. Amen. Ayikaze yaba nzima. Hallelujah. Uyayilalela imithandazo yabalungileyo bakhe. Hallelujah. Ebese uyayiphendula bazalwane. Ikhona indawo ebizwa nge-inner room. Hallelujah. Ngelinye lamalanga kwake kwaba indodana yomfelokazi. Kanti kuno-Elijah uprofeti kuleyo ndawo. Amen. uNkulunkulu wathi kuprofeti ukuthi athathe umntwana anyukele naye kwi-upper room. Hallelujah. Kunama-special room bazalwane. Kune-special room bazalwane esikhona esingabhali. Amen bazalwane. Wasuke ikhulekele kwi-inner room. Kwi-inner room. Hallelujah. Kubalulekile ukuthi uma ungumzalwane ube ngumzalwane wohlobo oluye lungene kwi-inner room. Ube nesikhathi se-inner room. Ube nesikhathi sokunyukela uye kwi-upper room. Hallelujah. La uNkulunkulu azofike avule khona izinto. Amen bazalwane. Akwembulele izinto ongazaziyo. Akunikeze ama-answers empilo yakho. Amen. Akunikeze iy'mpendulo zazo zonke imibuzo onayo. I know bazalwane khona abanemibuzo ngey'mpilo zabo. Amen. I know bazalwane. But uyophuma ngalelo langa iy'mpendulo zakho ziphenduliwe. Amen bazalwane. Usuphenduliwe. Hallelujah. Usuhamba usukhululekile ukuthi noma ukuthi ngingazange ngaba nakho. Amen bazalwane. Kodwa nginokuthula ngaphakathi kwami. Amen. Ngoba uNkulunkulu bazalwane ungiphendulile. Nikhona bazalwane. There is an inner room. There is an inner room. Ikhona indawo ebizwa nge-inner room. Uyothola mhlazana usukuma. Abanye sebehambe bayobuza kwabanye uNkulunkulu. Bafike babaphendula kwangenzeka. Amen bazalwane.
abanye bahamba bachitha ngishimane enkulu njengomfazi wayenomopho esifo somoya esechithe konke bazalwane bathe empilweni yakhe waba nenhlalo ukuthi asaphila wakwazi ukungena kwi-inner room bazalwane bathi mayifika laphaya wafika wabamuphetho kwengubo yakhe wathola ukusinda kwi-inner room bazalwane kwi-inner room siyaphila unokuphila kwi-inner room bazalwane sithola ukuphila sithola enyameni yethu sithola emoyeni yethu amen bazalwane kwanqamuka ngaleso sikhathi ngoba bathe ihambela bazalwane sechithe konke esehambile kungenzeka ube yilolo hlobo lomzalwane amen okuthela ungaphakathi waphinde waphuma wayokufuna kwenye ikhaya haleluya kanti yize inner room haleluya yize inner room bazalwane kukhona indawo kukhona i-room special there is a special room bazalwane a special room lesibazalwane sinomnikazi ogama laso uNkulunkulu leli room alifani namanye ama-room haleluya haleluya Jesus kunomkhono kaNkulunkulu kuleli room leyo uma uke wafika kuNkulunkulu wenza konke amen bazalwane ubuyisa lezinto ebeyikade edliwe isikhonyana kule inner room amen abuyise nakho konke manje wayisini akuyise ngoba kubhilonga kuwe kungokwakho because uAhabi ngithi khumbula ukuthi leli izwe laseRamoni libhilonga kithi lethu akasabe sohlasela sibuyise amen bazalwane there is a inner room hallelujah ikhona indawo ebizwa nge-inner room ungasabi noma umzalwane ungenayo i-inner room hallelujah akawusondele eduzane nale ndawo ebizwa nge-inner room amen bazalwane ikunikeza isiqinisekiso i-assurance yokuthi lo nkulunkulu ohlala lapha kwi-inner room uzokunikeza injabulo eseyalahleka haleluya abuyise injabulo abuyise ukuthula amen bazalwane kwi-inner room uzongena u-experience ukuxoxa noNkulunkulu kwi-inner room amen bazalwane haleluya siyacela sikhulekele baba sibongele izwi